Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlezi updated ngesitizens zakho la eMzansi, ungakhohlwa ke mbuyela subscribe le channel and uphinde phela uclick leyo bell for ama notification. So kule video yethu namhlanje mbukeli ngizokhuluma ngama-teaser Uzalo, izinto okumele uyilindele kuZalo kuleli viki esikulona njengoba sazi ukuthi kuqale inyanga entsha, inyanga kaOctober, and ziningi izinto ezenzakalayo lapha kuZalo. So hlala ubuke le video ngikuzele nazo. So ngizoqala ngendaba ke ethinta uMamlambo mbukeli. Lapha naye kuvela ukuthi ke uMamlambo usenkingeni emva kokuthi ke iclient lakhe liluze impilo ehleli nalo. So lapha kuma-teaser ke baveza ukuthi ke uMamlambo uzothi ke vuka ebuthongweni uzohlangana ke nomabhillion endlini yakhe. Umabhillion ingane ke yalendoda edlulile ke emhlabeni, and lokho kuzokwenza ukuthi uMamlambo ethuke futhi ke ibuza imibuzo eminingi ngendaba yakhe ke umabhillion. And okunye baphinde bakuveza kuma-teaser ukuthi ke uNomaswazi uzoxoshwa ohlobo emva kokuthi ke bavakashele bona ke ohlobo bazoba nokhilizisana ngebehambisaneke nento ezobeke isho uyena ke uNomaswazi. And okunye okuphinde wavela lapha kuma-teaser ukuthi ke uScrewdriver uzofuna ukusupplya umbatha ngama-prostitute. Ngidluleke mbukeli okunye okuphinde wavela lapha kuma-teaser ukuthi ke uMamlambo uzovelelwa inkinga, and inkinga ezomvelela kuzogcina ke kunamaphoyisa phakathi. Ngidluleke mbukeli okunye okuphinde wavela lapha kuma-teaser ukuthi ke ubaba wakhe uSipho uzogcina ke etholile ukuthi kahlahle uSipho ujola nobani, uba le ntombi ahlezi eyifihla. And okunye okuphinde wavela mbukeli kuma-teaser ukuthi ke uLilly uzohamba ke ulala kwaMhlongo le kwaNkunzi la ukuhlala khona isoka lakhe uWizard. Ngidluleke futhi mbukeli okunye okuphinde wavela kuma-teaser ukuthi ke uNjinji uzothola ukuthi kahlahle ubani lo busy ohlukumeza uMamlambo. So ngavala lapha ke mbukeli ama-teaser ethu Uzalo, ngizophinda futhi ngibuye namanye ama-teaser. Cetha ungakhohlwa ukuthi ulike le video and usubscribe. Hayi ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.